Sanibona. Kulobufakazi engibuletha namhlanje, ngicela ukusho ukuthi lobufakazi benzeke sengisindiswe kudala, sengikhuleka egameni likaJesu. Ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wayengiphendula emdlinzweni engangike ngibe engangike ngibe nayo. Imidlinzo yokuthi abantu bakaShembe bayazigebhulela kula magama ababizwa ngawo. Ngidlinza ukuthi bazisikela kwenonile nje, njenganokuthi ilanga, inyanga yezulu, uthingo lwenkosazana, unyazi lwezulu. Ngangibe nami ngidlinswa ngaloko. Ngicela uNkulunkulu wayengiphendula kulobufakazi ngoba lo fakazi benze benzeka ngephupho. Kube sengathi kukhona othi angicimeze bese ngilunguza efasiteleni. Ngenze kanjalo ngampela, ngicimeze ngilunguze efasiteleni. Ngibone ilanga liphuma, kodwa ilanga uma liphuma njengoba ilanga nazi ukuthi ilanga uma liphuma liqale kuhhafu, nalo laphuma ilanga-ke laliwuhhafu. Bese liyadlula lelo phupho, kudlule iy'nsukwana kuze elinye. Ngibone uShembe uMqalwendlela nendodana yakhe iLanga nomunye wesithathu engangamazi, babemile beshaya ulayini. Ilanga bese liyaphuma kulo layini wabo lime phambi kwabo, lidlule futhi lelo phupho. Ekudlule iy'nsuku ezimbalwa bese kuza elinye lesithathu. Kuleli elinye lesithathu ngazithola ngazithola nje sengiphakathi kwebhola nje. Ngisamangele lapho phakathi kwebhola ngezwa kukhona okhulumayo ethi setha umhlaba. Izwi lelo okhulumayo ngase ngingakalizwa kuqala lase lifike kwesibili. Eqala ukufika lo owayekhuluma ngiyakhumbula wafika ngangi eh ngangigade emkhondeni lapha emkhondeni kunendawo kuthiwa ise-Jacobs Genre i-opposite nesilaha kakekhona-ke lapho-ke eqala nqa kufika loyo eqinisweni yena ngaze ngimbone nje ebusweni ukuthi unjani ngigcina ngikuzwa izwi lakhe Nangoke sefika manje ke sethi setha umhlaba. Ngazithola sengiphethe ithuluzi esandleni. Ngesikhathi esho kanjalo ilanga lalehlile. Lehlile mhlawumbe i-height yelanga ilingana nogamtrini nje. Ngingasho ngathi mhlawumbe lishayela ilanga mhlawumbe nogamtrini. Lethuluzi leli bese ngiyalicindezela ithuluzi, uma ngilicindezela kuphuma isithunzi ithuluzi. Isithunzi oqala sishaye ngaka-left elangeni, umhlaba ungasetheli. Phinde ucindezele okwesibili, isithunzi siphume siyoshaya ngaka-right, umhlaba ungasetheli. Ngicindezele okwesithathu, isithunzi sishaye phakathi nendawo elangeni, usetheke umhlaba. Umhlaba uma usetheka ungithathe ungiphonse ngaphansi. Uma ungiphonsa ngaphansi bese kuqhamuka umfowethu osadlula emhlabeni angifukule angikhiphele ngaphandle. Bese kuphendula-ke lo obethi angisethi umhlaba athi nizoba phansi kunabo bonke. Lapho ngabona uNkulunkulu angiphendula ukuthi eqinisweni la magama lawo aba hhayi ngoba kuyikuthi hlampe basethela kwenonile. kepha yinto abayiyona. Ngiyabonga.